Kodwa cha bafowethu, mina ngufela ubala ke mina ngizofa ngifele into zami, yilokho engizokufela. Ayi kunzima bafowethu, kunzima kakhulu-ke. Yena umemba-ke lo, u-part 2 wakhe noma-ke udaba lolo luqhubeka kulolu elokuqala enginafakele lona bafowethu-ke laphana-ke. Bafowethu, uyakhala bafowethu, uthi ungumzali naye uzele njengawo wonke umuntu, kodwa kufanele ahlukane nempilo yakhe. Nanti udaba awuyizwele. Cha, igama lami okwamanje ngiwufela ubala. Ngiwufela ubala okwamanje bafowethu. Angifuni ukudlala ngani, njengoba bengichazile kuleya nkulumo yami edlule, ningezwa noma yini noma nini ngomemba. Kodwa-ke cha, ningadideki ngani zakwethu, ningadideki. Angifuni ukuthi uma sewenzekile lowo monakalo intshebe bayibhekisa phezulu njengokufuna kwabo, bese niba nokuxakeka nithi hey cha, kusho ukuthi umemba mhlambe ubegangile, khona izinto abezenza ekucasheni singamazi, ngoba phela umuntu vele ngeke umazi iqiniso lilapho. Kodwa cha bafowethu, mina ngufela ubala-ke mina ngizofa ngifele into zami, yilokho engizokufela. Akukho okunye futhi bafowethu, akukho okunye okuyobe sekuqhamuka ngaleso sikhathi kuyoqhamuka ngaso, kuyobe sekungamampunge, kuyobe kungaselona iqiniso. Mina ngufela ubala nje. Icala engalenza elikhulu ukuyitshela ukuthi ngenza kahle, ngiyakha, ngiyazikhulisa, kanti ngifaka umswane wembabala ekhaya. Ngiyacabanga-ke ukuthi ivuthiwe imshwalense, alindile amamiliyoni. Ukuphila kwami kuma endleleni yabantu abathize. Isono sami ngilindisa abantu ekucebeni. Kunabantu abadinga ukuphila kahle ngime endleleni yabo. Kunabantu abadinga amabhizinisi ami ngime endleleni yabo. Ileso nje isono sami bafowethu. Mangabe nizwa kuthiwa sekukhona okwenzakele kumina, iqiniso liyobe lilapho ngani zakwethu, kuyobe kungekho okunye futhi. Ngiye ngithi mina uNkulunkulu ube namandla kumina. At least mina ngiyalithola nethuba lokuzokhuluma nani bangani bami, nginichazele ukuthi hayi ziyakhala manje. Zikhala ngempela, ziyakhala. At least ngiyalithola kwalelo thuba lokuzoyikhulumela, lokuthi ngimtshele ukuthi hayi konakele bafethu, konakele kubi. Ngoba cha, kube isikhathi eside kona lento siyidonsile. Ikhona sengithe ake ngithathe leli thuba ngizonichazela nani bafethu, ukuze nithi man sendo rest in peace nazi ukuthi labo rest in peace enibasendayo nibasenda nje bekade kwenze njani. Kungagcini kuqhamuka umuntu oyofika akhuluma amanga athi hayi le ndoda ngiyayazi mina ibibamba inkunzi, ngiyayazi ibiyinkabi ibulala abantu, ngiyayazi ibintshontsha, ibiyenzani, sebebala lokho nalokho. Cha bafowethu, ngimsulwa nje. Uma ngingemsulwa ngavela namanje uthi cha mina ngiyakwazi wena awukho umsulwa. Ngimsulwa nje. Lokho enisuke nikubona mangikhuluma nani kuyiyona impilo yami nje engiyiphilayo, ayikho enye efihlakele engale. Cha, ayikho bafowethu. Ayikho impilo efihlakele engiyiphilayo ngaphandle kwale niyaziyo. Kodwa-ke kona ukufa cha kuseduze, nakusasa nanini ningezwe ukuthi hayi le ntshebe isibheke phezulu. Engikufelayo ngifela amandla ami kuphela, ngoba ayadingeka la adingeka khona. Iloko nje kuphela okuyaye kungiphathe kabuhlungu kwingane zakwethu. Okuyaye kube usizi kuze kungifikisele inyembezi mangithule ngicabanga ngingedwa, ilento ukuthi ngineyingane engiyikhulisayo ziningi. Angibangake nenhlanhla ukuthi mina ngisheshe ngizale kakhulu. Ngikhulisela abafowethu abahamba bangishiya nazo lezi ngane. Ziningi ingane engiyikhulisayo, ngeke ngize ngikwazi nokusho ukuthi zingaki, ngoba ezinye zihlala full time, ezinye zifika ngaleso sikhathi, but nje kuyaphithizela ziningi.
ngithi mangibuka ke i-future ngingasekho mina ngibona ukuthi i-future yazi yobe sekuyingaphansi kwe-bridge ngoba konke okwami engizobe ngikusebenzele kanzima ngoba ngithi ngenzela zona kunomuzi thizeni okufanele kuyobhilonga kuwona nokuyisona sizathu sokuhubheka kwami njengoba ngithi ngiyahujwa ngihujelwa lokho kuphela kufuneka izinto zami bafowethu kodwa ke niyolithola iqiniso bafowethu mase ngihambile kulezi inkulumo engiyigcinile kubantu thizeni eziyobe ichaza umuntu ngamunye zimchaza ngisho ukuthi ulanyobani uzalo umabani nabo bonke abantu abayobe bebandakanyeka lapho wena phoyisa wena sosha ngoba lento inamasosha phakathi inamaphoyisa futhi phakathi anothi amaphoyisa iphoyisa inephoyisa phakathi bese kuba amasosha ke konke ke lokho niyobe nikuthola kulezo nkulumo lezo ukuthi why kunalabantu abathize aba-involve ekufeni kwami ningafisi ukuthi ngoba ngiyanazi phela nini ningafisi ukuthi angisheshe ngife khona nizozwa indaba ukuthi ngife kanjani ngibulawa ubani ngicela bafowethu ningikhulekise ukuthi labantu laba ayingafezeki intando yabo ebhedayo iloko nje bafowethu ngiyanazi phela nina nibuye nithanda indaba ngalendlela ukuthi abanye benu bangaze bagcine bethi hey nawe awusheshe ushayekeke phela khona sozwa ukuthi ushaye ubani cha bafowethu ningakufisi lokho it's either ngishayekile noma ngishayekanga mhlambe mangingashayekanga ke vele phela ayikho into eyovela engiyoyi expose kodwa lona iqiniso eniyobe nilazi linye kuphela ukuthi mina ngafa kumswane wembabala ekhaya ukuphela nje yabona ilokho engizokufela alikho ke elinye iqiniso engiyobuye ngilikhulume okwenu nje bafowethu ukuthi ningithandazise abathandazayo abanolunye usizo bangisize bafowethu ngikwazi ukuqhubeka nami nokuphila ngikhulisa izingane zami lezi ezi over 10 but ekuhambeni kwami ekuyofanele ukuthi ziyofuna izikhundla phansi kwama-bridge ngoba phela lokho engikusebenzela zona ikona lokho engikufelayo nokufunakalayo ilokho nje ngani zakwethu ngingakujabulela one idea ethize ukuthi ngingenza njani angazise angene kwi-DM yami abe nayo indlela yokuthi cha mina mfowethu ngakulekelela ngalokho kule nkinga yakho obhekene nayo ngoba cha kona ukufa bafowethu ngizofa noma yinini from now on singakhuluma nje sihleke phela ayikho kuyefana noma singakhala noma singahleka ukufa kwendoda bathi ithuna lendoda atisendleleni so into enjalo nje bafowethu njalo ke bafowethu uthe umember ke lapha ke ucela ke ongakhona ukumsiza ukuthi yini angayenza kulesimo abhekane naso sebuhlungu kangaka uma ukhona ongamsiza uthi makangene lapha ke kwi-DM yakhe ke lapha ke ambhalele bakwazi ukuthi baxhumane ke lapha ke bafowethu lesimo sibuhlungu kakhulu uma ebala izingane abhekane nazo kufanele ukuthi azondle zikhule zibe nekusasa ziningi kakhulu asazi kodwa ke bafowethu thina sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke siyakuthembisa amakhona ezinye sakutholela zona ke siyobuye nazo ishisa zinjalo bafowethu ikuseni imini nentambama niphathe kahle.